Ehhe ngithi ke ngane zakwethu ukhathide mfoka Ngobe khathide mfowethu. Uyazi mfowethu mina ngibuthwe nawe. Ngakutshena ngathi mina ngenze incwadi ungekho. Ngakutshena and still repeat it. Ngoba ngiyakwazi ukuthi umuntu onjani. Nawe uyangazi ngumuntu onjani. Kodwa basiphila mina nawe siphila umsizwa. Akaze ubone ngokuhlambalaza. Ngiyohlezi nje ngutalapha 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 ngikweyisa nawe ungeyiseke ngendlela ongeyisa ngayo kodwa mina ngihlambalaza ngoba ngikhuliswe kahle. Ngeke ungibone ngivula amaxhiba. Ngeke ungibone mina ngivula ilawu. Ngeke ungibona ngoba ngiyazazi lezo zinto lezo. Mona existayo ukuyiphakamisa ubasikandi. Sinawo umfo kaNgobe. Manje sikwazi ukuyibule ukuthi lento sivuma izofa nje ngengane yodwa nje ngengane yodwa nje. Ngamanga nje, ngamanga nje lengane namanga. Akumanga. Ihamba ithi ithi iputshuzwe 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 kuyiyona ehamba iputshuzwe izinto zayo. Nakho ke manje la ngikhona. Ngathi mina mfowethu Khathide ayikho into engazi ngawo wathi kahle futhi. Esiyenze sindawonye nowenza uphi uwedwa nami ngiphila ngendlela engiphila ngayo kunjalo mfowethu kodwa sikwazi ukuvuma ingane zobulala umculo kusukela ngo-2013 lengane iya irekhoda wonke umuntu wonke umuntu ophonto khona phansi komthozi welanga ngabe umuntu loyo ma-Afrika lengane yasibulalela ukuphila lengane yasibulalela ukuphila ukuphila kuyigugu kangaka ibulalela ukuphila lengane yenza into eh, like thuma khona ukuthi zidele dela impilo yakho ikuthume lengane lo mfana wakithi e, emandaba ngithe ngixoshiwe emsakazweni ngilwa nami kumhliziyo ibuhlungu ngasasebenzi namanje ngisebenza ngihlele ekhaya umuntu ongabe ungisiza kunabo bonke abantu uyena kodwa lutho kunoma ngisize yena ubona ukuthi fanele ngicijele umkhonto angibulale hamba lo mfana ohlangana nabaphathi bokhozi fanele uthatha inqumo sokuthi ama calls ngoba umuntu uma uphila naye phenduka ube umfwenu uyaxoxa naye ngeenkinga zasemsebenzini uphinde uxoxe naye ngeenkinga zasezweni eyithinta ipolitiki eyithinta ini kuma nje nje lo mfana ngifuna ukunitshena ningizimu Afrika ngifuna ukunitshena nazi kahle ngiyezwakala kodwa mfethu noma nje angizwakali angifuni ukukhuluma ngayeme la ngathi manje ngikhuluma into okuyona yona la manje umuntu mina mina umuntu oqondile futhi angilona igwala futhi nokufa kwangwesabi nesinqumo ngasithatha yabo kodwa cha ngiyanihlonipha nini ngiyanihlonipha ngoba kwaZulu aziningi izinto umuntu othinta umkakho ophansi umkakhe izinqa lowo muntu vele usuke sethi wena vuma ukuhambaze phambi kwabantu ukuthi usunqunu noma kunjani mina uzokhumbula mina nginsizwa oganiwe mina ngiqondile ngegcaba ezine four wegcwabo nabakoti abathathu abasemzini kababa bonke baphelelisiwe mina mina ngibizwa ngenje ukheli lami mina angibizwa ngenje ukheli lami ingane zabantu zihlonipha umuzi kababa ziyihloniphile zihloniphile zithule ethethu zihleli nawo mahlalele engasebenzi engenalutho sixoxe ngazo izinkinga lezi kodwa siqhubeka siye phambili so into eyenzakalayo ke eningizimu Afrika lo mfana wawuhlangana nabaphathi bokhozi bejima lapha abajima khona uphuza amatiye wayongihliphiza wangihliphiza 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 kwabuya ukukhuluma kweza kimi ngathula ela ebalalelisa ama calls engangiwenza naye sikhuluma ngoba usuku nosuku akekho umuntu ongahlebi akekho umuntu ongaxokisi futhi kakhulukazi ezincingweni siphila ngakho kodwa kukuwo lowo muntu ukuthi njengoba ngikhuluma nawe ngocingo siyahleba noma siyaxoxa noma siyihlaya noma sikhuluma ngento efanele iqondise iqondiseke kukuwe ukuthi wena uyithatha kanjani leyo nto leyo ukuthi ungirekhoda akekho umuntu angamrekhodile lo mfana unama USB 100 une computer lapha nama external awu 5 urekhodwe wonke umuntu impilo yakhe ubona ngisho obhululu bakhe laba abanye abamthethe lama ama calls ngikhuluma nabo abanye bathethela ngisho ama calls eh baxoxa nendidane ukwazi ukucomplain umndeni wagcwensa indidane siyahamba emhlabeni umuntu athatha ama ama call record exoxa nendidane ayikhipha ilokhujile ngifuna ukuyisho ke lento ngikhuluma nezikhulu zokhozi ngimbikele engimbikela khona regarding umsebenzi wakho ogcwalisa amabhida ngikhuluma Ezithize ezisenhlanganweni ezokusakaza ngenhloso yokuthi ngisiza yena ukuthi aqophe umlando, ngikhuluma nezikhulu zezwe, ngibuye ngimbikele ngayo yonke indlela. Guess what? Uyangirekhoda, angirekhoda, angirekhoda, athatha onke lama calls. Yinto leya enye eselistini azoyidedela. Ikhona nje imeya ngakithi, uThamusanqa umfokaNtuli, njengoba eseyi-district mayor nje, uyakwazi lokho njengomholi yokuthi uma umile phambi kwabantu, you are subject to be criticized, you are subject to be complimented. Is either politically noma ngokomona noma ngokubudedengu. Akekho kumuholo ongahletshwa lengane, akekho umuntu engamrekhodi. Ngikhumbula ingixoxele ithi imrekhodile, ngazi bekhuluma ngani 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 ngani. Ngathi mina, akubona ubuntu lento ofuna ukuye oyenzayo, njengoba mina ngirekhodile, ithathe kade incoma kubangani bayo, yangirekhoda. Yimi impela lo okhuluma lapha, ngikhuluma ngobaba uJacob Gedleyihlekisa Zuma, umongameli. Ngikhuluma nangomongameli ophethe, ngangikhuluma naye, ngisiza yena, ngim-advise ngokwenza ngokwe-business, ngokwe-business sense. Mina angisoze ngaxabana no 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 nobaba Nxamalala. Lento bangamfela nje, namanje ngisazomfela futhi. Yena uyitshela khonto wrong ngale nto, khonto wrong ngale nto ayenzile, kepha uyena oyivezile ukuthi umuntu onjani, and because there was no need for taking a private conversation and putting it in public. Nangokomthetho sisekelo wezwe ku wrong, nangokwempilo in general ku wrong. Okhathide nje laba baphila nalo mfana, no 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 nomcineka nomthobisi, baphila naye ebuhlungwini ongazange uzubone ngisho abafana aphila nabo. Khomunye, ngikhumbula omunye wabafowabo uthi wayehlele edla amasi egcekeni. Ngimfonele ku-2016, mangikhuluma nalo mfana, ngiqeda ukukhuluma naye lo mfana, asuke lapho, wasuka lapho wathatha ucingo, waxhuma abanye, waxhuma umcineka, waxhuma umthobisi, waxhuma ukhathide, wabafaka baba ku-conference call, wahleba, athi mina kade ngithi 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 ngithi. Uthi umfana wakubo wayeka amasi, wawabeka phansi, wathi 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 wathi, lento oyenza uyibiza ngani? Lento oyenzayo uyenze ingane ngabantombela, uyenzelani ingane yamantombela? Isiza wena, kodwa wena ubona ukuthi kufanele uhambe uyeyixova kubantu. Wathi, hayi, ngiyeke indlela engiphila ngayo. Kepha umfana ohleba njengalokuya, kodwa wazi ukuthi uhlakaniphile, wazi ukuthi uhlakaniphile, uhlakaniphe udlula wonke umuntu. Yena wenza lento esiyikhuza kuhulumeni, uthi uhulumeni musa ukuthi ngoba unelungelo lokusiphatha, basicabanga ukuthi siyewula. Azona iwula, kodwa siyahlonipha. Namanje ke lo mfana akacabanga ukuthi khona umuntu ohlakaniphile. Kumanje lo mfana uphethe ama-record ami, ama-call record, ngoba ama-call record kade eyincoma, ethi kade eyi-editha, uthi hey hey, e-studio ngisebenze kanzima kabi lapha, ngiyikhipha ngize ngiyikhipha ngisho ukuphefumula kwami kwi-call engangiyenze kuyena, ngim-advise, kodwa wayithatha wayiqhi e-studio wayifaka. Thesuka lapho ngamtshena eyesithathu le album. Mina ngiyabekezela eNingizimu Afrika. Eyesithathu le album lomfana ethuka omkami. Ngamtshela, ngathi mina, bumtsheneni nini niphila naye ukuthi umuntu uma usumehlula ubona ngalokho, uma umehlule umbona ngalokho ukuthi elokhu ebhizi ethukana nomkakho, eke ethukana nomkakho. Lo muntu ukuthuma empilo, lo muntu uthi dela impilo yakho ngaye. Ngathi, cha bakwethu, ngangikwazi ukwenza lokho. Ngifuna ke wonke umuntu ophila nalo mfana amazi ukuthi umuntu onjani. Une 2019 uyasazi isimo sami, 2 2 mhla ka 2 November 2019, mhla ka 2 November lo mfana ngakhuluma naye kwaku August. Hawu, sahlela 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 ukuthi umcimbi kanje kanje kanje, waze wathi mawungabe umhla ka5 ngoba uzobe seswazini, uzobe uyabuya. Washo wacima. Emveni kwalokho washintsha umfana, ebuye nje washintsha umfana, wathi cha, okuyena fanele hamba kade esewashila amagama akhe. Wathi mina ngithi ngimina fanele ngihambe phambili lapha ngoba nami ngithola ithuba lokuzibongela wena kowakwenza empilweni yami. Yonke into engiyenza mina ku-public domain. Uthe ngoba useyibonile ukuthi useyinyileke manje, sekunuka umhlaba wonke nabantu bayamxwaya, wase wasezongiqambela ngaka amandla amanga, ethi mina ngathi uthwele ngogogo wakhe. Wazi kahle deep down enhlizweni yakhe usaqhuba bona ukusa, usaqhuba bona ukuhlakanipha. Wazi kahle ukuthi ayikho leyo nto. Ngangisho win with context. Ngoba even ngisho abalandeli bo Facebook bamtshena ukuthi hayibo, abantu abakhuluma lebo ababekhuluma izinto ezinjengalezo yo DSD nabalandeli bababo bebanga ukuba womaskandi, bedelelana ngendlela abadelelana ngayo. Mina kaze ngize ngikhulume leyo nto hlobo, futhi angisoze ngayikhuluma into enjengaleyo. Ngase ngifikile ummise nomatshana umfunga lo mfana empini kwalokho akagcina ngalapho, wasuka lapho walwa nomcimbi wami ukuba ngavika akafikanga uVitasha umfoka nala, akafikanga ezongitakula nensizwe ezifike zafikayo zalekelela nokhehlelezi balekelela akuba bafikanga, ngangiyoba inhlekisa mina. Kodwa uNkulunkulu wanqaba ukuthi mina ngihlekwe yizwe ngomhla ka-19, ngomhla ka-2002 ngoNovember ngo-2019. Konke lokho lo mfana unembeza wakhe awusafuzi nakanye nje, wazi ukuthi yena uyaplanela. Ngithi izinto azenzayo yena wazi ukuthi zenziwa abanye abantu bazenza kuyena, wazi ukuthi uhlala ecatshangona naye nje ubusuku nemini. Lutho, ayikho into enjalo, ayikho into enjalo ke, into engekho ke. Two, wasuka lapho ke lo mfana ohliphiza umcimbi, omhliphiza umcimbi uNkulunkulu emhle, angilahlwa yibo bonke abantu, bangeseka abantu. Zasukuma insizwa zafika, bonke omasikandi bafika, kwaba impumelelo. Omanyathi nje la mfowethu lona osebenza noshiya umkhaya, baphila kanzima. Lengane iba record ubusuku nemini. Angazi umuntu osaqhubeka akhulume nalo mfana ukuthi ukhuluma on with context, ngoba akaqali ukudedela ama record ngami. Khona la hambe ngi-editha khona, cha, mase ngithukisa inhlamba, sengithukisa inhlamba, sengithuka inhlamba, sengithukisa inhlamba, sengithuka inhlamba, ekubeni azi kahle ukuthi wawukuthi mangabe ngimfonela ehle nensizwa zakhe, manje ngathi mina kunjani khuba, avele vele idedelele kithi, sithi ka usuka ke, ayikho ke lento lena, safaka indlala, safaka indlala. Kodwa mase ngimfuna kukhona itoho engimtholele lona, noma ikhona itoho afuna kulona, mangathi mina wena mbonyo ukuphi, shit man. Hayi ke, abafana ukuthi bobo bevele bexhume nendishi, begijime bogeza, bayazi ukuthi ke siyasebenza ke manje, siyosebenza ke manje, yabona. Kodwa yena ubona ukuthi athathe lezo zinto ezinjengalezo, ngithi mina emgodoyi man, ukuphi uma ushocima, sengiyazi ukuthi sengilethe iphalishi ke manje ke, yabona. Abuye futhi asho athi hayi, kade ngisendaweni ethize, uyakhumbula umsebenzi ongitholele wona? He, hayi, yazi, hayi, angigcinanga lapho, ngibuye ukuyosebenza endaweni ethize uwe njalo. Ngithi mina usungiqambela amanga yimi kanjani? Phela ngathi kodwa ungisa kuloya muntu, loloya muntu wangifika ngabona ubani se into audition, ebonge makumsukile, uyakwazi ukubonga, abonge, abonge nje, abonge. Futhi uyakwazi ukuyikhanda ibrand yakhe, uyakwazi ukuyinakekela ibrand yakhe ukuthi stay relevant. Inkinga nje ilo mhobholo lobu bulwane lobu buthutha yibo. Buka nje uluvu mfo kaDubazana, into intombi lena uma lokhu njalo lecula kahle kangaka, ukuvumbulula amathalente abenganakekile wawenza nakwa. Ufuna ukwenza isibonelo, uluvo Dubazana nalento nalentombazane le empofu sebengahlangana bakhiphe ialbum evutha bhe eNingizimu Afrika, baba u2, ngoba izwi likaLuvo ngeke selimele lilodwa, futhi nalo nje lingahambe lishayise endleleni, nentombazane nayo maye ilokhu iyodwa engathi bangathwineka bobabili bese besebenze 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 umsebenzi omuhle. Into nje engiyibukayo enhle ayenzile lo mfana naye ayenzayo, ngoba mina ngikhuluma egameni lobaba, kodwa yena ukwazi ukuthuka omkami, akwazi ukuthuka umuzi kababa, akwazi ukuzokhuluma inyongo ngeke ngeke kwethu. Akukho umuzi ongenazo inkinga. Yebo, hleka Khuzane, uqinisile impela, uqinisile mntaka baba. Kubuhlungu nami, ngithandi njengoba singezwene nje labafowethu, kodwa kulona idoko lekhaya leyo naleyo, uyabona, yonke imizi iney'nkinga zayo. Kungalunga, kuyalunga, futhi kuyalunga futhi, yonke imizi iney'nkinga zayo. Ngifuna ukuconfirmela nje, confirmela, ngiyakumakela mfana wami, ngimakela, uqinisile impela zona nabafowethu, qinisile, kodwa kuyalunga njengawo wonke imizi. Kodwa asilalelani endleleni, asihubhani lutho, siyaphila nje, siyaphambili. Kodwa kuyilungelo lakho ukuthi uhambe ukhuluma leyo nto, ukhuthuza imizi yabantu, uhlale eziko, uzohlala emsamo yakhona, kube yena uthinta ithumulo. Kuyilungelo lakho lokubona, ubona ukuthi lokuhla lokho okwenzayo. Awu, siyakubongela nsizwa yakithi, siyakubongela. Mfowethu, emveni kwalokho into ke ngifuna ukuthi ngivale ngayo, ngivale ngayo eyokuthi uqala ngiyafuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni njengoba ngithintile indaba yale elokhoshaneni yomntwana, njengoba ngikhuluma nge-abuse, akaqali wenza abuse nomfana njengoba abuse abantu besifazane, abantu besifazane abami abawumkami ngabavimba bethi bambophe, bamvulela amacala u3 years ago. Ngami ngabavimba ukuthi hayi, abeme, ake beme, ngizokhuluma mina naye lo mfana. Bebathuka ngoba kana limit, ukwazi ukukuthuma ukuthi udele impilo yakho. Lo mfana akuthume ukuthi idele impilo yakho noma ungathini ke ngami, anginendaba, anginendaba nami, ngiyazedelelela. Niyazi Ningizimu Afrika, ngiyadelela mina, kodwa ngangikwenza ngidelela imindeni yabantu. Isiphi isiphi, yabona, inja inja, yabo, la kimi, yabo, kodwa ngeke uze ubone ngidelela umndeni womuntu, ngeke ungize ngivule amabhodo emzini yabantu. Ukhathide uyazi, umfowethu uyakwazi, njengoba ngisho ukuthi ngeke ngcwatshe ukhathide ngekho ngoba uyena into ongaziyo. Yebo, njalo phila kanzima kabo mcine kathi ubabona nje kuma njengoba ngisho nje manje ngifuna ukunibalela into asozenza lo mfana. Uzohamba ayo edita wonke ama calls engangiwenza nawo. I'm ready, I am ready for you. Edit, ukhipha wonke amahlazo noma ngabe yini engangihleba ngobani, ngihleba ngoyimeya, ngihleba ngomongameli, ngihleba ngobani ngobani emsakazweni. Khipha, khipha umhlaba ukubonda unjani, khipha. You got all USBs there ngoba wena wathi nje umuntu nje ngeke udlala abantu emhlabeni, umuntu nje imali wathi nje wena ukhipha onke ama record. Umbuzo ukuthi uzophila nobani emhlabeni, uzophila nobani, uyophinde wethenjwe ubani? Ngoba mina mangakhipha izinto enginazo ngawe, yazi leyo nto injani. Abantu abazokubuka lo muntu othi uyamshaya, babuka wena ukuthi ungumuntu onjani. Ngithi mina ngimtshela umcineka, athi mina mcineka ngicela uvuke manje uye divorce court, ubone ukuthi uzofica kanjani. Uzofica kuthela e-divorce court kugcwele, kuzodivorce abantu abano 20 years, 30 years bendawonye kade bezwana. Obunjani obudlelwano ngoba ngabi obungenazo inkinga? Ngikhuluma mina, ngiyazi mina nginonkosikazi mina esaka sadivorce naye omdala, njengoba ngithi igcawu zo4 nje, kodwa akaze sikhiphela namahlazo. Namanje asinankinga naye, ngisho sihlangana siyabingelelana, kube kube impilo, qhubeka impilo, ngoba we got differences lapha nalapha. Phela impilo kunjalo, ufuna ube qotho, uyicabangele wena ngaphezulu kokuba ucabangele indaba yomunye umuntu. Kelvin mfowethu Mathibeli, lento ishilo mfowethu, uphumela obala, ukhuluma iqiniso. Kelvin, remember, sizwe kusomabhizinisi, elinye lamabhizinisi akhe ukwakha izindlu. Ehe, sengimile bese ngithi lokho kushilo kuyiqiniso, wathulwa yimi lo mfana, ngilwa ngilwa. Xolisa kakhulu kubaculi abacindezeleka. Mthonga ndoyazi, hayi, ngiyaxolisa mfowethu, mina ngangithi umdlalo wensizwa omnandi, ngahlosile ukuthi ucindezeleke, cindezelwe umuntu oletha ubusathane kumaskandi. Not umaskandi awufe uma kungeke na lo mfana uthanda kuhlukanisa unyaka. Lo mfana ubuya phesheya, lo mfana akakwazi ukweneliselwa yilokho, ukunalokho uyagalambula, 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 ufuna ukuzobulala into yethu. Ngithi ke mina Ningizimu Afrika, cha, mina bengizothula ngoba ngithulile kule masidi yonke adlule, kodwa manje angikwazi ukuthula njengamanje. Ziyakhala ke manje futhi ngiza highlight ama highlight la ungabekayo. Ngiyabuya, ukubuya kwami ngizobuya sengikwenye indawo, senginabanye abantu, ngoba I did avail myself as a state witness. Manje ngiyathuka mina ukuthi lapha lapha liyacala ndoda. Uyazi, uyazi yena lofana, uyazi, and akubona kodwa lokho uyazi ye ndoda, uyazi ndoda, ndoda uyazi, uyazi ndoda. Mina ngaze ngilale nomfazi womuntu, mina ngaze ngidlwengule, mina kaze ngebe, mina ngizenzela nje ama jokes, ngiyiphilela impilo engiyiphilayo njengamanje nje njengoba ngihluphekela ngingenalutho. Usizo lwami futhi angilufihli, kodwa futhi angibalisi. Ningizimu Afrika, ngiyabonga. Benginithi nje janti ngokuthi emfaneni mazi lo mfana uthunjani, kodwa wonke umuntu oseduze kwakhe ngicela mazi. Ngiyabonga insizwa nezingithintile, bonke labafana aphila nabo, ngiyabonga. Ngisho komfo kaNdlovu abebemlokhu nje, ngisho nje kwalabo abaphila kabuhlungu kabi. Akuphileki nomuntu nje yana, akuphileki nomuntu nje. Uphila nomuntu uyakurekhoda usuku nosuku, usuku nosuku uyakurekhoda. Akuyona iclip, uqamba amanga ukuthi ubesenzela nje ukuthi umhlaba kube sengathi manje lama clip aputshukayo. Ngisho isound uyayizwa ukuthi call, ama calls ngiyawazi mina, ngale ngiyawazi mina. That was 2018 October mhla ka 2 8:45 ebusuku. Ngitholile, ngiyakwazi nje. Khuluma naye. Awu, ngiyakwesaba, awu, ngiyakwesaba mgodi, hayi, ngiyakwesaba. Awu, inyoka, awu, imamba, hawu, imamba, uqambela amanga ugogo wakho angavuka emalibeni, nawe uyakwazi lokho. Qamba amanga ngoba uzama nje umbuzo amakaka akho suwenzile wawaphihliza kwanuka umhlaba. Awulalela umuntu, awukhuzwa umuntu, imanager zakho, abafweni, wonke umuntu okukhuzayo awuzwa umuntu manje wena. Kunjalo ke mfethu, dedela yonke into, hamba phambili mntaka baba, ilungelo lakho ayikhale.